uyashuta lo muntu uyastifithiya lo wena uyashuta ugezana uyastifithiya lo bese vala lapho ngike ngakufonela mavale hawu qhamuka owazi bayitanyazela ngaka wena manje sibuzi ngiyazingela ngiyazingela maka ngidlala nje impunzi angisakwazi bafowethu nyambe khona mntamkhulu khona wena ndo nyambe Aqala kubaleko inyokanyoka semcimbini sokugijima ibhanoyi hawu umke ana kusuphuma ngemoto labana sidibana uma no oh wena uhlanganisana ngapha Bishobot asase mbikho ibandla lempila nalo sihambelana oh niyahambelana sawuzodla ngejozini ngibhala nomthetho wami ngiyakhumbula lo mthetho yakho lesi akasho ufuna umntwana yabona ivikele lo ozonzijani unothisha oyenza njalo lapha esikoleni mayekunokushaya ezweni phela ngifuna izingeqeki khona hey hawu hayi besaphelele emani ngekho Nkosi yami mase kufike wona emani Nkosi yami sesiphelele Nkosi yami ngike ngafonela mabaleni athi ngathayoka imali yase-absa mabalengwe bayayifuna hayi ngibonile umkhulu ku-live wakhe lapho nangi babonile okuzilanda bagqilazi bayidlala nasokuzini namhlanje lapho bayidlala yonke lezo zinto ngezwa abafana besha bengisazimekile ngezwa bathi ihlaliwe lapha idlaliwe yonke manje kunento elikhona ya silive la bengelela abantu babo sanibonani isiminofu lesi isiqalile leyo mpahla manje isiqalile iyagqilaza phela manje isiqalile iyagqilaza sokwaguthula somngane manje sokwaguthula somngane manje khuzana ngizogcoba njengoprofessor uDr. Sekhandi bese vala lento phela mina ngagcotshwa yisilo ubhejane phuma esiqoni kade bakuvalela sengiyavala vale uyashisa video yakhe ngizile yakhe ethi unaona mabaleni uthi ukhuluma nawe hayi manje usefuna le ukubona hani manje lento thina senza iplano hayi ubamba manje iza nini singile mabaleni ishilo ngifuna ukuthi before impucuzelo ibisikhona ngoba ngiyabona ukuthi kwimpucuzelo ingafini usho kanje bayilindela ngifuna mangithi